In the latest episode of Uthando Nostemi, which aired on Thursday, the 1st of May, it aired twice at 8:30 and 9:30. Musa Mseleku made a controversial statement about his third wife, Thobile Makhumalo Mseleku, saying that Makhumalo had failed to do what she came there to do, referring to her inability to bear children. He further suggested that her public profile and opportunities were given to Makhumalo because of the name Mseleku. He also said that she is only famous and had opportunities because she is his wife, not because of her own effort. Now, Musa Mseleku, because we've been dragging him on social media, and since last night and today, he even posted a picture with Thobile. Guys, we dragged him. I'll admit it. I'm one of them. Like, we dragged him. He was even responding, so he saw how insensitive that episode yesterday was and how he treated Thobile, So he made a video. He's defending nonsense. I'm not even going to tell you what he said. You guys will just hear what he had to say. He's defending nonsense, Mzansi. How can he say such words, saying that Thobile had failed to do what she came there to do? Her inability to bear children. She's not there just because of she is financially well off. Like, guys, why is Musa saying such statements? Just because of Makhwela has a baby. Now he can throw words like this. Sanibonani Mzansi, ngiyabonga kakhulu ukuthi Uthando Nesithembu likhulile laze lafika la likhona. Le video le angivamile ukwenza ama video kodwa ngithi angiyenze ngoba ngiyabona ukuthi hayi impe engibhekene nayo enkulu. Kodwa ngesikhathi siqala Uthando Nesithembu sishonga ukuthi konke kuzoba kuhle noma kuzoba kubi. Sathi naku thina sizoninikeza isithembu bese niya decide nina ukuthi niyasifuna isithembu noma nisifuna. But into eyenza ngenze le video ukukhuluma ngoMakhumalo. I've never said uMakhumalo lento enishoyo ngaye. Ngithena mina lento ayiphumele ekhaya imhlulela ukuthi ayenzela kaMseleku. Ungeseka lokho. Because nginomuzo omkhulu. Ikona kuphela engikhuluma ngakho. Manje nina senifaka okunye okuningi. Yazi mina noMakhumalo we are right kakhulu and angikwazi ukufaka abanye abantu mangikhuluma ngaye because labo bantu kuyoba sengathi bakhulu kunoMakhumalo. So that will be unfortunate, but I'm simply saying uMakhumalo lento ayiganile emenza boMrs Mseleku number 3, meaning kusho ukuthi lento ayiganile fanele ayeseke iyona kuphela engikhuluma ngayo. Angikhulumi ngokunye lokhu nina enikhuluma ngakho and kuyangitshela mina ukuthi anikho esithembweni because kube benisithembweni benizo understand ukuthi uMseleku ukukhuluma ngesithembu. But ngiyabonga kakhulu konke lokho enikushoyo kuyasilekelela ekutheni sikwazi ukuya phambili and engathi ningaqhubeka njalo nime nje nina besilo nime nina beqhawe nisilekelela ukuthi sikwazi njalo ukuya phambili. Ngaphandle kwenu asiyilutho. Siyabonga kakhulu. Angazi ke noma abantu basasifuna isithembu ngoba kungenza ukuthi sebe decide ukuthi ayi isithembu ngisasifuna, isithembu kuyasifuna. Hayi ayibanga bande khona.